Hey yazi bafowethu ngiyathemba niyaphila. Yazi ngicabanga indaba kade ngikhumbuzwa umalume. Uthi umalume wemshana. Manje inkinga ukuthi akasakwazi ukukhuluma kahle ngenxa yephika. Bengizomshutha ngesikhathi esixoxa le story but uzoba right yena ngoba ngithe uma ngikhuluma naye ukuthi ngicela ukuthi uma ngikhona sixoxe itori ngimshuthe eyixoxe naye wathi hhayi mshana ayikho inkinga mshanami ngenza noma yini for wena. Eyi usethi uyamkhumbula yini umzimela? Ngithi mina kabe ubani? Athi umfundisi. Ngithi mina ngiyamkhumbula umzimela. Hey hey sake sahamba nomunye ubaba la kuthiwa umzimela. Lo baba lo umthandazi, laba abathandazi laba baseJericho, uyabona laba abagaxa ngani noma beJericho noma ohlaba ehlangana laba abagaxa amaketanga ley'ntambo lezi ey'nkulu. Uthi hey phela umzimela sahamba nawo umzimela, wathi yena hayi wake wayithatha le mali empumalanga, so yena engakwazi ukuthi esithathele le mali. Uthi uyakhumbula yini ukuthi kwenzakalani kumzimela? Ngithi mina ngisakhumbula phela ngixoxela. Uthi hayi umzimela isayoni samaketanga eyibuya ingqondo. Ngithi oh umzimela phela-ke bafowethu, umzimela sahamba naye sawumkhombisa lo bhodwana lo lengele emanzini. Athi umzimela hayi niyakwazi ukuyithatha mibonakala. Athi umalume kubini lo muntu ngeke ayithathe le mali, lo muntu konqamuka amaketanga lapho. Ngithi mina hayi simnikeze uchance sihambe nomzimela egaxa amaketanga akhe ney'ntambo zakhe lezi ey'nkulu. Umzimela efike kubhojwana, umzimela lo lengele emanzini, mancane amanzi akushoni, uyakwazi ukubona phansi. Umzimela mefika lapha ifike ethandaza umzimela, ethandaza umzimela, ethandaza umzimela, ethandaza umzimela, hayi eqede bese ethi hayi-ke nyambose ngiyalidumela manje. Asho umalume, asho futhi umalume ngokukhulu athi hayi lidumele umzimela. Yazi umzimela samgcina ngena emanzini, kwathi nje hlo emanzini washona phansi. Uma ephakama umzimela emanzini, cabanga la manzi lawa awashoni, siyakwazi ukubona phansi, kodwa umzimela washona phansi emanzini. Uma ephakama wasekho amaketanga, akusekho amaketanga, akusekho intambo. Wathi uma ephakama umzimela nange unyambosele ejubane, nawe unyambose ngejubane useyabaleka. Yini nami ngishaye ngichithe umzimela uphuma emanzini, akasagqoke ijasi, akusekho maketanga, usegijima nge-anda, sebemphuce yonke lento yakhe yobuyoni. Hey hey mpokwe akasahayisa umzimela, akasahayisa umzimela, sengathi kade kotshwa zihlahla. Ubona ngathi ukathi ubhukuda wasuyayinwaya, usenjalo ubhashile. Sifica umalume usemile, uthe womzimela wasunyamalala waphela emehlweni. Kwenze njalo uthi umzimela heyi manje wamakhehla amabili engishonisa phansi, angikhumula yonke lento engiyigqokile, athi phuma ubale. Hey hey bafethu, hey hey ngibona umalume ehleke ecishe eshona, wathi hey mshana, ngambona eshona phansi mina ngabona ukuthi ha ngiyahamba manje. Wabaleka kuqala, ayi nami ngathi mangithi nhla nangi umalume ngamlandela ngemuva. Umzimela uphuma lapha nje akasagqoke lutho, usilandela nge-anda. Hey, hayi khona bafana, hayi akudlalwe empokweni, ngiyakutshela. Hayi.